Akwanginibingelele babukeli enhlangasezantsi umhlaba wonke ney'nkalo zonke. Ngifuna nje ukuthi namhlanje ngibonge usukwini namhlanje ekutheni kimi izinto zonke zinginikeza i-challenge. Ngiyakubonga-ke lokhu ukuthi namhlanje kwakuDisemba, so sengine-challenge entsha ethi ngoJanuwari, mayiqala uJanuwari ngistarta i-project entsha empilweni. Yiloko-ke bafowethu okufunekayo ukuthi empilweni izinto zizenzakalele. NgoJanuwari ngizo-introduce i-project entsha kini nonke babukeli, kini nonke nazi ukuthi udokotela wenu uMngcwabi Yahlehla usemamabukwe noma wenza yini. Nalokuthi lento mangabe unayo ufuna siyibone kuwe. Ngiyakusaba-ke lokuthi uthi-ke udayisa icorrugate kodwa amazinyo yelo. For mina leyo ayiyenzi sense babukeli, ayiyenzi sense bafowethu kimi nje. NgiyowaKaDlamini Sibongo, ngizalwa uMangwenya. Ayiyenzi sense kimi leyo ukuthi udayisa icorrugate kodwa wena unamazinyo yelo. Ngifise ukuthi into nento ibonakale kimi kuqala before izobonakala kuwona wonke umuntu. NgoJanuwari ngizobe ngi-introduce i-project entsha futhi izobe iqala kumelaphi, izobe iqala ngami ukuthi ngeke ngisho kwamanje ngokuhlonipha-ke abaphathi bami esiphila nabo nengisizana nabo obaba uSD Shabalala nje la eMajuba. Ngokuthi sengisizakele kwaze kwenzeka ngale ndlela okwenzeka ngayo. Ngifuna-ke ukubonga ne-TLC i-tournament, i-TLC la eNewcastle esifike kumina bazothi kimi no dokotela siyakubonga kakhulu i-partnership esinayo nawe inhle kakhulu. Ngiyabonga kakhulu kade beze ngihonarisha nje nganansi indondo angazi noma kuzokwenzeka nibonakale lapho kuwe to Dr. P Dlamini yimi loyo with thank you from with thanks from TLC Club. Ngiyabonga kubona kakhulu nje yizo zonke ilokodo nezibusiso